Joshua guys, welcome back to Speaker Nawe. I'm still your boy Taylor DJ. So today sifuna ukwenza la i-review yamaskandi la. So sifuna nje ukwenza i-review yamaskandi ngoba from January to June maningi ama-album asephumile, so bengibize enye indoda leyo eyolaleyo ngeke indlela umaskandi la. So yeah, phethe Ayanda la. Ayanda, welcome to Speaker Nawe friend. The right bot. Yeah, sikhiphile insizwa unyaka mude la. Ngifuna sibheke mhlawumbe kule album asaphumile ukuthi yipi mhlawumbe i-best album noma i-album enohlonzi kulawo sawazulu ngoba ama-album asephumile kulonyaka emaningi sengwazulu. Ngiyazi-ke umaskandi i-industry enkulu kunabantu ama-artist amaningi esingawazi, kunamavukane amodern abantu lebe sibaziyo, so khona ama-album asephumile esingawazi, but so khuluma ngalawo athi athola ama-numbers and athola ne-emotion mhlawumbe noma ungenzi mhlawumbe i-top 5 lawa asaphumile this year ama-album amaskandi. Top 5 yam. Yeah. Noma ngayibeka ngayiphi nje order nje, but avela ku top 5. Umenzi, Untencane. Bani ukhuphe i-album emnandi this year. Ngilamavukane lapho nje. Ngilamavukane. Nawu ngalimention nalivukane manje khona ikhiphe into oyizwayo. Ngilamavukane. Ufeza. Ubani ngilamavukane. Navigator. Yeah, Navigator na album. Navigator na album yakhe bimandi. Yeah, ngizwile. Ubani ngamavukane. Ubani umunye odinga wakhipha umfoka Mseza. Quality noNjabulo. Ngizwe isingili from uNjabulo ayikaphelile. Ubhanyazile kade ingekaphelile, album ayikaphuma. So I think seyisingili. I-album yakhe iphumile. Ingoma zakhe zi-14 ngizwe nje leyo ngoma e1 le. So is top 6 ayo top 5 top 6. So uyamfana noquality la. Ngoba ngoba ngiyithandile lapha feature khona uSminoff. Ngiyayuza impela comment yakho, but into engithusa ngathi number 10 umbali indoda enkulu lapho. Uyamlalela uLimit. Noma album yakhe ayihlalanga kahle. Limit i-album yakhe ayifika kakuhle futhi wesi ngoku. Bese icelile album ngoDecember washalazela umfana wasichomela. But uthe mase ikhupha album ngoku hayi. Ayabiyo ayifaki lento ya last year. Ya last year besilindele uba uzokhupha. Ngelo hlobo akhupha ngalo. And kunengoma besicela bedlala ku TikTok amaBuffalo. Ngaphandle kwamaBuffalo ikhona ingoma bedlala ku TikTok ethi esibhedlela ngazi ukuthi ngiyakhumbula nami. Ayicela la ngoma ayikho album. Yangithusa nami ngangibonile because bebeshaya ama-promo kuzophuma album, but leyo ngoma le angizwanga ke nayo. Ansoke le I think ene feature engena uFez ngathi ukuthiwa izoba noFeza, kuzoba uLimit featuring uFeza. Yeah, but ayikho album kaFeza, ayikho album kaLimit. Kodwa bayikhona ingoma abebesithi bazofeaturisha nabo babe. Hayi nami ngayizwa, and I think i-promotion yamaskandi yena beyenzile because bayipromote la album yakhe before iphume, but mase iphuma album I think ayirichanga ama-expectation la abantu because baso njengamaBuffalo, amaBuffalo ngisaweza lapha na TikTok ayemnandi mase ngiwezwa esedlala. Hayi imandi ingoma makayenza engekayikhuphi ibe mandi, but mase eyikhuphile ingoma hayi. I think ile phatha evezile yona emnandi ingoma because masulalela ingoma nje esahlangani yona. Ayihlangani, but mina mhlawumbe mangamention ama-album engozulu maskandi ngafaka mhlawumbe ku 25 yami. Uqale ngalibhamu le kaMlabalaba namandla le akuyona mhlawumbe ingoma e1 enkulu emnandi, album yonke yalaleleka. Azolabalaba limshiyile kwi top 5 yami beniyibala. Awumunye umuntu okhipha album into encane i-album yakho iphume ngoFebruary, album yokuqala ke leyo ayikwazi ukusala yona album kulonyaka. I think yona biggest album amaskandi kulonyaka engisayizulu. Nami umbono wami ngiyazi ukuthi amabhinqa azwela ke nami hayi umbono wakho lo. Enye album enkulu kade iphumile kulonyaka ile kaMenzi. Ulilumenzi. Yeah, ulilumenzi inkulu. I think inengoma ezimbali ezimnandi, but album yonke ayikho mnandi yonke. Mina I think le ikhiphe ngoDecember strong nale. Yeah, but le inazi ingoma lezi. Inazi ingoma ezi-strong le album. So now umenzi ukhona ku 5 wami. Omunye umuntu engambala ke ngiyazi abanye abaphinde bethi umaskandi wakho uwikho uFeza. Mina sikhona ingoma engiyithandile lezi ngoma ephashelwa abantu izona etrend akuzona lezi album aFeza ngayilalela kahle yonke. Inengoma eningi pleading isikhathi uyilalele phansi. I think ingoma zakhe zimnandi and I think uguda kakhulu la when it comes to songwriting yona into engithande ngayo. Uyakwazi mase deliver kumaskandi uyazwa ukuthi no ngathi akaye nomuntu wamaskandi, ngathi umuntu okwazi ukucula nje kuphela mase wathi
akangena apha kumaskandi. So ngizule mase ube leya navigator ke nami hayi ngithandile ngiphelela lapho u-255 am ekalimit hayi nami yangiphoxa ibanga ledinga khange ibe ile ndlela ebesimlindele uba uzoyikhupha and akhona amanye ama-album anengoma ezimnandi but masulalela i-album yonke hayi ayilaleleki yonke nje but uma ngathiwa nje asikhethe u-best album like i-album ongelela from track 1 to i-track yokugcina I think mina ngaphuma nayo i-album kaMlabalaba iyalaleleka na from 1 to ingoma yokugqibela hayi futhi hayi ndifumane kaNtencane number i-album kaNtencane enkulu from track 1 to track 14 and I think enye into eyisiza iphume early ngoba yona I think yona album enkulu oqala iphume kulo nyanga ngoba iphume I think bekuphela uFebruary noma lapho but iphume early abantu abaningi bebengakhipha so ithole attention kubantu abaningi and ifike siyilindele ilindele ngoba nawo umuntu ongakhipha ngoDecember sasimlindele angakhipha angakhipha ukhuphile kulo February so wena uphuma noNtencane yona album yami esandivile emnandi kwezi albums ziphumileyo ngoku hayi futhi awudlali noNtencane ngiyakuzwa angeke nami I think ngima nawo uMlabalaba le album amenzi ngiyayithanda yona but I think khona ilekha khona mhlawumbe ngisastake kakhulu la yangoDecember ngoba nayo bisanda ukuphuma vele uDecember usanda ukudlula I feel like ukhiphe i-album nanendlela I think uzabe ukupromote labafana bakhe labana bamavukani la bakufake archive abafana so laphana zikhona ezinye izinto laphana kuma-backings engingazizwa kahle I think khona la samele bethu uqinisa khona so usazama ukupromote uzama ukupromote bona so mhlawumbe inhloso yakhe bengakuthi yenze mhlawumbe ama-numbers amaningi but kusashoda laphana uzakhela igama but so ivala lapha ngifuna ibe indawo kakhulu le video sazoshaya kahle mhlawumbe mase shaya imaskandi rap sekuphela unyaka laphana mhlawumbe sibize lezinye insizwa zamaskandi laphana so bakuthola phi mhlawumbe abantu kuma-socials abafuna ukulandela anthola ku-TikTok iCheetah 03 uFacebook ayanatilai lapho cha intolakala khona kodwa okay and next time ungadini sokubiza uSpeaker nawe so sibonga ukuthi usivakashile akhona danko shosho guys sekhona ku Twitter @speaker nawe sekhona ku Facebook Speaker nawe sibe khona ku TikTok Speaker nawe show awe shosho okay